wethu haleluya wasemdumezulu haleluya egameni likaJesu umfundisi uSimamani haleluya ngiyacela simshaye izandla ezinkulu esingaphambi sishaya khona kweli bazalwane ababiza abakikize simamele haleluya. Shall sound is not like liyaphula imisedare yasemibhanoni liphunzisa izimbabala liphefumulelwe nguwe lilungele ukufundisa nokusola nokuyala ukuze umuntu aphelele apheleliswe yonke imisebenzi emihle ukuze siphumelele kahle. Siyabonga baba unyaka sesiyaba sekuphetheni belokhu babuhle uhamba nathi. Siyabonga uNkulunkulu wethu egameni likaJesu igama elingaphezulu kwamagama onke. Siyabonga yabingelela mfundisi ucele nomama egameni likaJesu amen haleluya engidawo manje ukuthi ngidonse ngithiwa ngithathe 30 minutes haleluya abingelele lo sicela kwakho ukuthi ekona hairstyle yakho isithe ukuthi wenzeni ngonyaka wesibili noma akuthi abone kaNovember hairstyle yakhe kaNovember awubingele ukuthi hayi kaNovember asesiyoqala uDisemba manje siyoqala uDisemba usumbingelele imakhelwane wakho nalonke emuva ngiyabingelela ikomiti egameni likaJesu ngihamba nomama ngibingelela egameni likaJesu ngibingelele umholi wabantu abasha egameni likaJesu ngibingelele abasibhekayo ngibingelele abasidlalelayo ngibingelele our MC ayi
wemsi wathi ngibona egijima ngeqosa phakathi ayinamandla begijima kanje ebhala amawashe ebhekele. Haleluya, asimshayele izandla ekhaya. Bingelele mfowethu egameni likaJesu, meva siyabonga egameni likaJesu. Ngibingelele abantu abasha egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Athi sabambeke kuJanuwari nje, ayekho usasele kuJanuwari, siyawuphetha lo nyaka. Ungakhathazeki ukuthi akwenzekile yini engenzekanga, kusebenzeka noma yini. Kunezinsukwena nje eyisele kusebenzeka umangaliso. Amen. Ngibonge ukuthola ithuba, ngibonge abantu abasha ngethuba engiphe lona egameni likaJesu, kakhulu umphathi wabantu abasha. Amen. Ukhona ukuhlobana obukhona, kodwa ngicabanga ukuthi akabazi yena, akambizanga ngoba ukhona lobo buhlobana. Amen. Haleluya. Ubaba uzalwa uMandimande egameni likaJesu. Ibomalume kababa nje kaMandimande egameni likaJesu. Bazalwane, ngiyakholwa egameni likaJesu uyangisiza nami Nkosi. Haleluya. Ngoba bakhona abashumayela abangakholwa. Leli iBhayibheli liyabazi nani na? Baniyabazi ngeyithelo. Ngoba like isihlahla singamila sibe sihle, kodwa amafruit wona azoxoxa indaba. Haleluya. Amafruit akusona isihlahla wona azokhuluma. Ngiyakholwa ke bazalwane, yangisiza Inkosi eminyakeni eminingi eyedlule. Ngasindiswa usuku nosuku, ngiyibuyisela eNkosini usuku nosuku egameni likaJesu. Amen. Ngiyathanda ke bazalwane siyezwe likaNkulunkulu, ngoba ngesikhathi esincane la no 30 minutes kuphela ebese ngihlala phansi. Amen. No 30 minutes nje ebese ngihlala phansi. Sikwencwadi kaJohane chapter 21 sifunde verse 18. John 21 verse 18. Simuke no Isaiah chapter 40 sisuke lapha ku-28 okade ekhuleka la uMevana uthintile ngathi kwenzakalani manje. U-Isaiah u-40 u-28 29 30 egameni likaJesu. Akekho ufundayo, ayikho ithemba, ndikhona into engithathe ithemba, ngaze ngithathe ithemba egameni likaJesu. Uma kukhona ufundayo sifundele uJohane 21:18. Ngiqinisile ngithi kuwe, usemusha wawugqoka, uhambe lapho uthanda khona. Kepha nxa usumdala uyakwelula izandla zakho, omunye akugqokise akuyise lapho ungathandi khona. Kepha wakusho lokho ekhomba ukufa azakudumisa uNkulunkulu ngakho. Eseshilo lokho wathi, ngilandele. UPetru ephenduka wabona umfundi uJesu amthandayo elandela, oyena futhi wayencike esifubeni sakhe ekudleni, nowathi, Nkosi, kubani ozokukhaphela na? Kuthe uPetru embona loyo wathi kuJesu, Nkosi, kepha lona pho? uJesu wathi kuye, uma ngithanda ukuba ahlale ngize ngifike, kuyini kuwe na? Wena landela mina. Ngakho-ke lelizwi laphumela kubazalwane lokuthi lo mfundi akayikufa. Kanti uJesu akashongo ukuthi akayikufa, kodwa ukuthi uma ngithanda ukuba ahlale ngize ngifike, kuyini kuwe na? Amen.
Isaiah 40 verse 28, 29, 30, 31. Awazi yini awuzwanga na uJehova onguNkulunkulu ongunaphakade udalile imikhawulo yomhlaba akapheli amandla akakhathali nokuqonda kwakhe akunakuphenya nguye omupha oyathileyo amandla nakongenamandla uyandisa izikhwepha izinsizwa ziyaphela amandla zikhathale nabasha bawa nokuwa. Kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi bagijime bengakhathali bahambe bengapheli amandla. Ndosi ngicela ukusibusisela isizwe. Liphile linamandla liyabuya lenzongeke kube khona isikhathana izwi lakho manje uNkulunkulu ethongcwele ngokudelela ucubo oluphakeleyo phezulu yakhe empilweni yakhe uNkulunkulu ethongcwele empilweni yakhe emehlweni yakhe ey'ndimeni zakhe thina ngelahle likamoya oyingcwele khuluma baba inhliziyo yakho sikulambele sikubona ukuze lokho kuvela kuwe kuyaphilisa uvela kuwe kuyelapha uvela kuwe kuyakhuthaza uqinisa amadolakhe ekhaya uNkulunkulu ethongcwele baba siphuma kule ndawo omunye nomunye asho athi ngimzwile uJehova ekhuluma nami makube njalo uNkulunkulu ethongcwele thulisa lobu hlobo lwemoya emelana nokulalelwa kwezwi lakho manje ngegama likaJesu waseNazaretha gcwalisa lendlu nefu lamandla kamoya oyingcwele phakamela kwigama lidunyiswe libatshazwe manje ngoKristu Jesu Inkosi waseNazaretha. The moment of starting early. Amen. Siyabonga ukukhuleka. Ngifuna ukukhuluma ngokusheshe uqala empilweni nje ukusheshe uqala ukuthi ukusiza kuphi. Ngoba ngabheka wonke ama-stages empilo anama-challenges akhona anezinto zakhona. The more ukhula, the more ukuhlaselwa kwakho kungafani nokuba usemusha. Amen. Imnandi-ke lento yokusheshe uyiqale into ungakadatshukelwa ungakashiyo kuthiwa mhlawumbe ey'bandla usenza ukuthi kunento-ke engivame ukuyisho ebandleni ukuthi njengoba umuntu eneminwe ewu-10 nezinto akwazi ukuzenza ziwu-10 ngezandla zakhe uNkulunkulu amphile zona nje umuntu ophilayo into akwazi ukuzenza ziwu-10 but-ke yena ube eseyaphikha-ke ezimbalwa azozenza. Mawabheka wonke umuntu kunento ofanele ngabe kade ayiqala kodwa wamefiye wathola abayiqalayo ngemva kwakhe yaphumelela ubese ethi eyilube ngaqala lalela-ke lento akuba ayisebenzi. And umnandi empilweni ukusheshe uqale and izinto noma impilo isavumela nokusenamandla okwenza. Amen. Mungu isitretha sami ngathi ngimncane but ngimdala. Yazi nengisizana ngasheshe ngaqala umfundisi wami ukujima. Amen. Uma abantu abakwi-age group yami omunye ngiyanqena ukuthi umntanga yethu mangihlangana naye endleleni ngoba uzothi hawu kanti umntana kancane. Amen. Yini kunento engasheshe ngayiqala kanti kube ngayiqala late ukuba ngisheshanga ngayiqala lento yokujima ngabe ngithi mangijima bathi kodwa lenikhetha mkakwenu inkosi yami yini
siphilise isandla sakho ngoba awazi ukuthi yona impela uphumelela noma siyaphumelela sobili kanye kanye. Yazi mfundisi kunalento kubantu abasha yokuthi bona kufanele banikele. Ayibona Nkosi, kufanele kunikele abantu abadala. Omunye athi ngoba ngisebenzi ngoba ngiholi akufanele ninikele. Kanti lento kufanele usheshe uyiqale manje. Ngoba uzobungoqe musumdala. Yabona ukunikele kunabantu abawonke umuntu abawonke ngishekhala. Ibi ngishesela kumfundisi. Yini lento akayiqalanga ekuqaleni. Ngishesela uNkulunkulu ambusisile. Kunabantu othola ukuthi banakho konke. Ihlali izibona nofrijini. Yini kulento angasheshanga wayiqala to give. Ngishesela akusenzeki. Ngoba akasaqala. Ayibona Nkosi. Yonke into iqale manje. Yingakho kuthiwa practice make perfect. Yonke into uqale uyizame kancane kancane. Amen. Isenzeke kahle. Uye ngokuya uNkulunkulu ekhulisa ekuyenzeni. Ngoba ekuhambeni kwesikhathi khona la kuzophela khona amandla. Balini iBhayibheli lithi insizwa ziyaphela amandla liqale lithi awazi awuzwanga na. uJehova uNkulunkulu ongunaphakade akaphela amandla akakhathali nokuphela kwakhe kunaqondwa. Mase kuqhubeka lithi izinsizwa ziyaphela amandla zikhathale namasha bawa nokuwa. Kepha bethembayo uJehova bayaphiwa amandla amasha, bayakhuphuka ngamaphiko njengeyinkosi, bahambe bengapheli amandla. Naleli isikhathi asiphila kuso kulezi nsuku siningi izinto ezisiqeda amandla, siningi izinto ezisiqeda amandla. Mhlawumbe ufundile yona graduate kodwa umsebenzi awutholi. Lento izoqeda amandla ukuthi kanti yini engangiyifundele. Ayibona Nkosi, izoqeda amandla. Yingakho ngithema mntwana kanti kunezinto okufanele uyiqale. Kungenzeka impumelelo yakho ayikho kulento oyifundela. Wena inkinga yakho ibambelana kulento oyifundela kanti kulento okwazi ukuyenza njengezandla. Khona abantu umuntu vele ahlanganisa iy'ndwedwe nje athi ngineku-10,000 ayini avele ayifonyonge bese eyithatha ayifonyonge ayifake esikhwameni ahambe naso. Ayibona Nkosi, umuntu nje leyo nto it's just simple kodwa aphumelele imali ngaleso yibhonu kade eyifonyongiwe ayino cha akuthi kuzohle kugesi wakhe ayino lesento bese uyikopa ayifonyonge ayifake endwangweni. Kodwa uphume leyo imali yini waqala. Amen. Wena inkinga yakho uyasaba ukuqala. I remember mfundisi wami yazi kunabasaba izulu basenkingeni egameni likaJesu. Mfundisi wami ngaqala ukusebenza kumlaphi ngasebenza kwe-India esiphiko ngahola u-R5 ngalelo langa. Mangihola lo R5 I remember ngafika ekhaya ngiphethe isimbo ngihola u-R5 ulokhu sethola u-R5 oyiphepha. Ayibona Nkosi, usuyabona ukuthi ngimdala kangakanani egameni likaJesu. Kulo R5 ngizogibela bona futhi. Mangibulaki kwakuso-150 kusuka emdumezulu esiphindwe emdumezulu. Ayibona Nkosi ngaleso sikhathi ngakhi lo R5
Amen. Nansi-ke bakhumbula ijeni uhambo labantwana bakwa-Israyeli besuka eGibhithe beKhanani ezweni lesethembiso eligcwele uju ney'nyosi. Ayibonge Inkosi. Abaningi babengakholwa ukuthi siphumile ngempela eGibhithe. Yingakho uma bezwa bekhuluma abanye bathi thina eGibhithe besidla thina. eGibhithe bekunamathuna besigcwala. Ayibonge Inkosi. Ngoba kunezimpathi eGibhithe thina besitsheli kahle. Bababambelele endabeni yokugwatshwa, babambelele endabeni yokudla ko-anyanisi. Abangabe besa-concentrate ezweni abayakulo. Kanti umuntu osheshe waqamba kuthi noma kufika izinto endleleni umuzwe nakelela ethi senginaso isizungu sakhona lena, sengikhona usizi lwana noma kunganosizi lona, kodwa mina sengilapha la ngiyakhona. Yingakho babengisikwa endleleni, abanye babengasi-enjoyi, abanye babengabuzi ubumnandi baso. Kulesi siko kuthiwa mfundisi wami oqoqe into ozoyidla ngalelo langa, uyibeke futhi ngalelo langa. Abaqale kahle ngokumlalela uNkulunkulu, baqoqa isipho basidla, basitenda, babesibeka sasibona. Ababesibeka sasenjani? Sasibona. Kodwa babezwile baqala kahle, babazi ukuthi into efanele ngiyibuthe into engizoyidla namhlanje ngiyiqede. Kanti uNkulunkulu unento abafundisa yona ukuthi kuzobe sizobe singabi khona isiko. Endleleni sizobe singabi khona nhlobo for 3 days. Angabi khona amanzi. Kanti ngalokhu labavivinya athi ukuba ngimvivinye ukuba wazi ukuthi umuntu akaphinde sikwa sodwa. Kodwa amazwi aphuma emlonyeni kaJehova umuntu uyaphila ngawo. Nansi-ke indaba. Bakhona abanye abafundisi ababesifutha lesinkwa ababengahambi no-Israyeli. Njengoba ubona kunje. Amen. Even ngisho la ngaphandle kuvuka uhlobo labaprofethi. Bakhona-ke nababehamba no-Israyeli, ababengahambi no-Israyeli, kodwa babethi ngemuva basale basitoshe isinkwa. Mebesidla bathi kanti impi kanje lento eyiwa abantu bakwa-Israyeli. Ayibonge Inkosi. Bathi kanti impi kanje lento ayithesti ngisho ukuthesta, ayizwa ayingathesti lento. Kanti babeyilahle kuphi? Lesa sifo sasimnandi mawungaphansi kwefu. Balilibhede babehola insika yefu emini, ebusuku behola insika yomlilo. Wawusenjwa mawungaphansi kwefu, mawungekho ngaphansi kwefu wawungasizwa. Kodwa mawuhamba noJesu, mawuhamba nomdala wey'nsuku. Bathi iyabhora lento yokukholwa. Kanti manje wena inkinga ungaphansi kwefu. Inkinga ukuba ngaphansi kwefu. Mawungaphansi kwefu, uma ekhona uJesu, ikhona yini into ekuthiwa leyiyamehlula. Uma uhamba naye, lalela ngiyakithi ngiye namali, ngihambise kwamiliyoni, kodwa ngihamba naye, omdala wethu wenze ibhayibheli, uNkulunkulu wanyama yonke.
phezulu. Amen. Mobheka uJesu lapha le ndaba esifundile uthi uPetro uma ekhuluma ngoJesu ukhona uzomkhaphela uthi uJesu bani ayibini uPetro uthi usathi uPetro isibona lapha ithi lona Nkosi ayibona Nkosi uthi lona pho uyazi ukuthi kunabantu ongamangaliswa ukuthi bafanele noma benzele kodwa umangaza ukuthi nalona pho ubekhona lapho nayo bekhona kuleyo nhlanganelo nalona pho ubhishayile nalona pho ubekhulu ubekhomenda naye nalona lento mawungaphansi kwefu uba ne-understanding ukuthi kunabantu abayohlangana negama lakho ungekho abanye baze baphikisane ngawe ngoba wena ubalulekile kunabantu abangabangani ngegama lakepele nababona bangani into ebenza baba bangani wena angithakhumbula uJesu bezobethelwa lithi iBhayibheli uPilato noHerod babekade bengaswani kodwa ngoJesu baba nabahlobo ayibona Nkosi baba nomngani ngenxa kaJesu ayibona Nkosi ngenxa kaJesu kwanobungani kubo sheshe uqale amen kunalento engiyinothise uma kuzoshintsha umdlali egrawundini umdlali ungena egrawundini esejulukile esawuqala ingeni ayibona Nkosi ngoba uqale a-exercise andukuba ayongena egrawundini uyangena egrawundini usejulukile ayibona Nkosi kodwa makuzoshintsha umdlali kunomuntu osukumayo to be born official wonke umdlali osuke ngaphakathi egrawundini uba make sure ukuthi uyabuka laphaya ukuthi nami ephakanyiswa lapha akusiyona yini eyami ayibona Nkosi uyabheka ukuthi lapha emisana akusiyona yini namba engimi ngabe yini ozokhishwa ayibona Nkosi ngoba wonke umdlalishe phakathi egrawundini noma kade edlala kanjani usuke kungenzeka khishwe kodwa qala kusuka ifoni official iphakamisa ibhodi ayibona Nkosi ukuthi uSibambane uyaphuma ayibona Nkosi ngifuna ukukhuluma ngalento yokusheshe uqale qala manje angiyazi into ilangazelela inhliziyo yakho and into oyiphelile kulona uyabona ukuthi kuya kusuka ngasekupheleni ayenzekile and uyabona kuhlangana ilutho kodwa ngithi mina qala something manje uthi siyaqala 2026 as we are about to cross over sesizowela sibona na ku-2026 kunento iqalile wena wakho nami ukulalela kakhomanda uJesu ngoba izwi likakhomanda mase likhulumile uthi uJesu kubafundi bakhe asiwele siye ngaphesheya akabatsheli ngesivunguvungu ngesikhathi wamkela insindiso kunezinto ongatshelwanga zona watshelwa ngobuhle kodwa nentokozo nenjabulo ibibisho abantwana bakwa-Israyeli babengatshelwanga ukuthi endleleni zokwensweni isinkwa nilambe kodwa kongawe ukulalela la voice of command uJesu umethi asiwele siye ngaphesheya akabatshela ukuthi endleleni sizoba nenkinga
ulele kanti udinga wena ukuthi uvuze nje and then bese thulisa isivuvuko bathi bona kanti lolu ngubani lokhu moya namasa uyamlalela uyazi bona kunesimo zakho nje wekuthi awuvuzi uJesu inkinga yakho nawulele inkinga yakho nawe uvuzi uJesu uthanda nakho uJesu nasi isimo sami nayi inkinga yami naliphepheni inkathazo asiphonse zonke inkathazo zethu kuye ngoba yena uyasikhathalela. We are in a moment no Jesus. We are on a scat no Jesus. It's for true. Kona baba baba fundi baby. Anga fundi baby. Omyathenga ngesonto baby angabinasi isikhathi leso. Kanti into yakhe ibambekile la. Ezwini kaNkulunkulu. noNkulunkulu wanesikhathi nezwi kaNkulunkulu uzobona izinto zakho eqaqeka uzobona uNkulunkulu ekuvuleni iminyango abantu ababengacabanga ukuthi kuyovuleka abantu ababengayitshela ngisho amabhala ngoba kunabantu othola ukuthi uyahamba uyaphila kanti impilo yakhe yamoshwa uhamba nje uboshiwe kunezinto ekufanele ayigashule yena akhulume positive empilweni yakhe. Ngoba thina iBhayibheli siwuphumela wokucabanga wethu ucabanga ngawe noma ukuthi lokuthi ibackground yakini ubuke ekhaya ukuthi ekhaya akekho kwaba nemoto ekhaya akekho kwaba nokuthi bese usibheka wena uthi who am I lento ishoyo ngabe izoba yino ikhuluma ngawe for the first time yino ishoyo ngawe maqamwa nje ayikhuluma ngawe nempilo yakho kunabantu abayibophe bona kunabantu impilo yakho emoshwe yibo. Uthini ngawe empilweni yakho mawuqala uvula umlomo noma ubuka i-background yasekhaya ukuthi hayi shuthi nami ngiyoze ngiyongena enhlabathini ngashadanga okusho ukuthi uma ubuka i-background kanti uNkulunkulu kukhona akuhlelele khona elini iBhayibheli bonke ababheka kuye ubuso babo bakhaya abasoze bajabhiswa uma sethemba yena asinakujabhiswa noma ngabe seyisikhathi sithini noma ngabe insuku seyithini uNkulunkulu wake wenza umangaliso owasekuvaliwe kuye kusekengekho okuthembisayo ukuthi sekhona into engenzeka uNkulunkulu mawakwazi ukuvula isibeletho sikagogo ngoba uNkulunkulu wayethembisile ekuqaleni ukuthi sewugogo ezimeni wamancane ukuthi ngisazoncelisa ngalento ezijwabene seziwile kodwa ngoba uNkulunkulu wayethembisile ngoba seyiBhayibheli awuqalile yena umsebenzi omuhle empilweni yami uyakufeza akukhathaleki isimo sempilo sithini as long yena eqalile. Ikhona into ekuthiwa le iyamehlula. Amen. I know abantu abasha uyihamba le ndlela mebona ukuthi azenzeki izinto empilweni yakhe ebese zama indlela engqulelayo kanti indlela enqamulelayo iyathathela yazi fanele ukubonga ngokuthi uNkulunkulu wena usakhona okokuqala nje umbonge ngokuthi uyaphila of which is njengoba uphila ikhona into esazokwenzeka ngoba thina iBhayibheli kubo bonke abaphilayo kusekhona ithemba ayibonge because the fact ukuthi uyaphila ikhona into esazokwenzeka empilweni yakho
We spend more time on celebrating our yesterday victories instead of putting on more muscles to face our tomorrow challenges. Siba nesikhathi esiningi sicelebrate ukuthi usathana simqobile izolo. Uyazi ukuthi umuntu omusha nje usathana umqobile izolo. Yemlosha iphusha ukuze kusasa kushayise nabantu angcono ngawayizolo. Ngesikhathi ubhizi ucelebrate, isikhathi sispenda more time on celebration. We celebrate ukuthi unyaka wonke kanti usathana ushaya phusha ukuthi ngizombamba ngaphi. Kan isikhathi sokufocus senzohlala phansi ake ngixoxele indaba yokhozi balini iBhayibheli insizwa ziyaphela amandla zikhathale nabasha bawanokuwa kepha abamethemba uJehova bayaphiwa amandla amasha bayakhuphuka ngamaphiko njengeyinkosi bahambe bengapheli amandla lalela kunale nyoni ekuthiwa ukhozi zihlukene kabili khona le engamaxhwane kube khona le engabofishi ngiyayithanda kakhulu le engabofishi ngoba yazinemethi uze uthi kanjani mfundisi le engabofishi yazinemethi angithi siyawazi ufishi ukuthi awomndawona ufishi ufika uhambe emanzini luhlale maweni kuze kumile umlomo omusha kuze kumile impapho ezintsha
abantu abalaziyo lolo phosile emakhaya mase lubuya selugcwaliswe ngamandla amasha alubuyele umva lungaphethe lutho ngoba suke selunamandla amasha selugcwalisiwe ngamandla ingapholithisi likaNkulunkulu insizwa ziyaphela amandla zikhathale namashabobo nokuwo kepha bemathemba uJehova bayaphiwa amandla amasha uma siya kwi-fasting siyona amandla amasha wena uswala ne-fasting uzowathatha amandla yini ngisho iy'lwane ziyafasta ukhozi kungena kwi-fasting ngoba selibona ukuthi khona izinto yazi une-fasting yakho especially engamenyezelwe ebandleni okuyeyakho eqondene nawe ngqo wena wazi kahle ukuthi umsebenzi awuwutholi kodwa awukazi ukufastela awukazi ukuthi inkosi ngikufastela ukuthi ngithole umsebenzi kunezinto ezispecific ey'qondene nawe ngqo ongakaze uyazi lento ehluphayo kodwa ukwazi ungene kwi-fasting amen ngoba ikhona imetha engibhekane nawe vele kuyeyakho ozophila nayo impilo yakho yonke ngukhumbula uPostoli Pawulo ekhuleka ethi nani kwezidle enyameni ngakhuleka kathathu ukuba iva lisuse enyameni irispondi yathi umusa wakho kwanele unjani ngokuba amandla ami aphelelise ubuthakathakeni lapho ngimthaka ikhona nginamandla ayibonga inkosi ngoba kunezimo engaze zikwisi kanti cha sizokunikeza amandla izona zonikezwa amandla ngaso izona ezokwenza ume abanye abantu bayinuka impilo yakho abanye bayazi ukuthi waze wokukhonza uNkulunkulu ehlupheka ukhuphuke njengohana eyehlilo athi angabafumana abantwana athi kodwa nami ngiyaya ehlilo uyenzani lokho ngani kama abanye bakuzile nje nabantu sokhona niyovala uyovala uthini uyovala into ethini yino yenzile lonya uyovala wathi kodwa ngiyakhona nami ngiyaya ngoba badiscourage-ana la ngaphandle andithola ukuthi lo muntu udiscourage-a yena izinto zingahambelanga kahle empilweni kanti ibhayibheli ungakhathazeki ngaba nenhlanhla endleleni ngokuba bayakusikwa masinyane kodwa thula phambi kaJehova ulindele yena uza kukwenza ngoba kumnandi ukwenziwa uJehova kumnandi ukwenziwa yizulu ngoba mawungenziwanga uJehova uzokhohlwa njengabantwana bakwa-Israyeli ukuthi ukuba kuvivinye ukuba wazi ukuthi umuntu akaphili ngesikwa sodwa kodwa nangamazwi aphuma emlonyeni kaJehova athi ngizothi senakhile izindlu ey'nkulu senakhile imizi nithi uJehova ubani basemkhonza ngoba konke lokhu sikwenze ngamandla ethu nangey'khwepha zethu amen mawungasheshanga waqala siyaphuma leso statement mawuNkulunkulu esekuphakamisile bangaki kufundisa abantu esibakhulekile bathole umsebenzi bahamba ngoba umuntu uma eseyitholile lento ayifunayo uyakhohlwa bangaki abanye abantu othola ukuthi ukhona la kodwa ishumi akayinikeli la uyinikela kwenye indawo abanye abantu sikhonza nabo ishumi ayinikela kwezinye iy'ndawo uthola umuntu ukhonza la ukhonza kwi-radio ukhonza ku-TV uyakhathalisa uyahlanganisa akayitholi isibusiso sala ekhonza khona ngoba ungaphakathi ujela nonwabo ushintsha amakhalasi unabo nalifika khona lithatha lowo mbala nalifika khona lithatha lowo mbala mawuqale kanjalo uyofana neselesele likwazi ukuphila yonke indawo selesele liyakwazi ukuphila emanzini liyakwazi ukuthi ukuphila ngaphandle kodwa kunento meke bayikhiphe emanzini yafa ufishi bathi selesele liphila outside ungayiqali leyo nto
ngasekugcineni izokulimaza. Qala manje, uqale kanjani? Njengamanje uyagqoka ube muhle, uye lapho uthanda khona. Kodwa khona isikhathi sofika la izophela khona amandla, ngoba yaphela amandla neminyaka iyahamba. Kodwa mawuinveste kahle ezweni likaNkulunkulu ethe iBhayibheli uMfundisi Samuel chapter 3, ngokuba ulondile izwi lokubekezela kwami nami ngiyokulonda ngehora lokulinga liyofika ezweni ukulinga bonke abakhileyo emhlabeni. Ukhona umzuzu ozayo mawubheka iCOVID ingcono, kodwa khona umzuzu ozayo. Kodwa umuntu olondile izwi likaNkulunkulu uyena uzolonda, uyena uzosinda makufika leso sikhathi. Ongalibalwanga ukudlala, ngoba kuyinkinga ukudlala sewungaphakathi, ngoba suke singakuboni thina ukuthi uyadlala. Amen. But izwe bathi iBhayibheli sihaqwe yini lofakazi, izwe lisazi kahle. Yabona izwe bathi izwe likaNkulunkulu sihaqwe yini lofakazi, izwe lazi ukunyathela kwakho. Wena izwe likwazi ukuthi uvuka ngasikhathi sini, izwe lazi ukuthi uphuma ngasikhathi sini uye emsebenzini, izwe likwazi ikhona nekhona abantu abangaphandle. Amen. The moment of starting early. God bless you. Inkosi uJesu Kristu waseNazaretha inkosi yamakhosi sibonge babonke namandla bakho kumthandi izwi lakho uLukathwa